Alikho elishona ngenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. UNdunankulu uthi alwehle uvalo ngebhange eIthala. Abasemtuba bamashele imayini yelahle kanti odokotela bangaqashiwe bakhala ngomsebenzi. Izindaba ze1 KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. UNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli useqinisekise labo abalondoloza izimali zabo ebhange iIthala ukuthi bazolwa kunqamuke izandla uqinisekisa ukuthi kalivalwa. uNtuli utshela bezindaba namuhla ukuthi kubashiya nemibuzo enzulu ukumiswa kokusebenza kwaleli bhange ngesikhathi lapho abantu kumele belisebenzise kakhulu nabakubona ke kuyimpo okuhloswe ngayo ukuqeda nyanga leli bhange lesithangame besibanjelwe eThekwini. Yimizamo yokunyundela ibhange iIthala kumakhasimende alo okwenziwe ngabe Prudential Authority. Lokho kudalulwe uNdunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal esithangameni nabezindaba namuhla. Sinento yenza sithi kushaya amanzi ngoba bakwenze lokho ngenkathi nje kuzophela inyanga. Makuphela inyanga ke kuba nezisebenzi eziholayo. Kunabantu uma sebethola umholo abakhokhela ama-medical aid, abakhokhela ama-policies, abakhokhela installments zeyimoto, abothenga ukudla bondla imindeni yabo, abanye bese nezingane esikoleni. Esibona ukuthi na inhloso enkulu la ukuthi ama-clients eThala noma laba abasebenza neThala bekufanele ukuthi uma bethola lo nqingetshe bese bedikila belishiya ibhange iThala ukuze ibhange iThala livalwe. Sikhulu isililo kulabo abalondoloza izimali zabo kuleli bhange elinamagatsha angu-38 njengoba bengakwazi ukukhipha izimali kusukela livaliwe. Ungqongqoshe womnyango wokuthuthukiswa komnotho kulesifundazwe uthi ke konakale bengasayitholi imali engu-2.1 billion amarandi abebeyifakele isicelo emnyangweni wezezimali kuleli kwasayindwa ke nezivumelwano. Siyisenzo sokungethembeki okukhulu. Awukwazi ukwenza izivumelwano. Uyabona lapha emhlabeni esiphila kuona ikakhulukazi ezintweni ezithinta imali. Kuye kudingeka ukuthi uma nibhala izivumelwano nisayina nenza yonke into nisayina kulokho abamhlophe noma ngesingisi okubizwa ngokuthi on the basis of trust. Niyethembana ukuthi nizokwenza njengokwesivumelwano. Manje isivumelwano sesephukile siphulwa omkhulu kunathi. Usesijika izivumelwano usethi hayi leso sivumelwano bese sisayinile nani asiphelile kodwa ngisebenzisa sona manje ayisezokuza kunini imali sengizoyisebenzisa mina ukuba ngiyoyisebenza kanye nama-commercial bank asiwazi kwamanje ukuthi maphona. uNtuli uqinisekise amakhasimende ukuthi ke bazolwa kunqamuke izandla uxazulula lolu daba ngokushesha kwazise bekunecala obekulindeleke lilalelwe enkantolo enkulu yaseMgungundlovu khona namuhla. Icala bekufanele lihlale namhlanje ke ngoba lawo maphepha enkantolo abekhuluma ngokuthi inkantolo ayizivumele kube laba badedela ibhange lisebenze. Kodwa kukhona elinye icala ebelizohlala ngolesine mhla 30 esingakezwa ukuthi liyahlehla nalo. Nakhona lapho njalo okunezivumelwano sokuthi kufanele iyosilalela inkantolo. Sinenkolelo thina yokuthi isimo sebhange iThala sihle kakhulu kabi. Uphinde kwavela ke ukuthi khona ingxoxo nomengameli wakuleli uCyril Ramaphosa ukuba ke lolu daba lulungiswe ngokusheshsha. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umphakathi wakamyeki emtubatuba inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ubhikishele imayini esebenzela kule ndawo ithendele coal mine ukhala ke ngamathuba omsebenzi. Lo mphakathi uthi wathenjiswa amathuba omsebenzi ngekathi le mayini ithuthela kule ndawo. Amalungu omphakathi akwamyeki emtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal aqhinqe ngaphandle kwamasango emayini ithendele coal mine ekule ndawo ekhala ngamathuba omsebenzi ukulimala kwezindlu kanjalo nezokuphepha njengoba le mayini isebenzela kulomphakathi. Into esifuna kakhulu amathuba omsebenzi. Isizathu esenza lokho ngoba futhi imayini khona abanye abanikeza amakhono ukuthi bekwazi ukusebenza khona emayini kodwa ayikazi kwenza. Okwesibili umgwaqo
yathi before iqale ukumayina izovula umgwaqo kuhambeka kabuhlungu la imoto ayikhona ukuphambana nezimoto ezinkulu okwesithathu imap sifike satshelwa enye imap ngaphambi kokuthi ngene imayini ithe isingene imayini sekususa imizi kwasuswa leyo mizi leyo kwaphikwa phakathi engangothi khona umuzo la eduzane komunye umuzi ushiyiwe kodwa eminye isukile kube khona la khona ukuthatha umuzi usele wodwa basusa yonke imizi phakathi nendawo abantu ngaba imap indlela engenzekanga ngeqiniso bese kuba iblasting izindlu zethu ziyacracker babethe mayicracker kwaba nesivumelwano ukuthi mayicracker izindlu bazoba nehlelo ukuthi behambe bengene emakhaya besitshenge bebuke izindlu kuze kube namhlanje akaze beze bekwenze kuyaqhubeka kuyablast thina imali sifuna isebenze ngoba silana nje thina size la sifuna ukusebenza kuyo le mine yangakithi hayi ngoba sisimine ayihambi imine yenza ubulungiswa kuthina yenza kuyikona khona ukuthi siqashe ize kuthina isizwe hleze sifika la usuku nosuku kodwa umlungu akaphumeze kuthina esikufunayo thina ubulungiswa ukuthi sikwazi ukungena sebenza imine iyeke imine ukulwa nathi isibizela ama POP isibizela wonke ama security la ewabizayo sizodutshwa la thina ngeibhamu. Elinye lamalungu omphakathi elakhele eduze kwale mayini nelagcina lingasukanga ngenxa yemali yabekwa etafuleni lenkampani lichaza ngezinkinga ezibakhungethe selokhu kufike le mayini. Enye into esishayile somndeni wakaMthethwa enza ukuthi singoba sesigcine sesisele sibanga ukuthi nemayini ithi misisusa la ekhaya izosinikeza le offer sinika nemali sathi hayi ilungile le offer sinikeni kodwa esicelayo sicela nithathe oyedwa nimfake emsebenzini nisiphe amathuba omsebenzi banqaba bemayini ukuthi besinikeze amathuba omsebenzi somndeni wakaMthethwa kwaseke phoqa ukuthi sesigcina sesisele sodwa makhelwane bethu bahambile sisele sodwa thina la ekhaya kaMthethwa abasekho makhelwane inkomo imbuzi ziyafa inkomo azisekho la egcekeni kunenkomo la ekhaya zathi mazizwi zisuswa yilomsindo kuba yisenawo nanendawo yokudla lana isekho indawo engadlela kuyona zahamba zashona ezazohlala kwelinye ikhaya elisezantsi zayohlala nomkhulu. Le nkampani isiphendulele emva kwalezikhalo zomphakathi iveze ukuthi le ndawo ibhekene nezinga eliphezulu labantu abangasebenzi kanti iveze ukuthi yenza konke okusemandleni ukusebenzisana nekomiti lomphakathi uma kunesikhala zomsebenzi. Akhombisayo ukuthi kwaMpukunyoni nje alone i-unemployment rate is 90%. So kunenkinga enkulu engicabanga ukuthi ke imayini iyazama ukuthi iqhashe iveze lawo mathuba wavezayo ngaleso sikhathi kodwa iqiniso lithi nawe uzovuma ukuthi angeke imayini iyodwa ixazulule lenkinga le ye-unemployment rate ephezulu kangaka. Uma ngabe kufuneka let's say mhlawumbe ama-operator kuya-advertise kwenzela ukuthi umuntu oqualifyayo a-applye ethe nga-applya athole ithuba lokuthi atestwe kubonakala ukuthi umshini ngempela awuthi uyakwazi unesitifiketi sawo uyakwazi ukuthi vele awu-operate. Sithi kunama-members amathathu aqhamuka esigcemeni ngasinye kusho ukuthi ngaleyo ndlela isigodi sakwaMyeki sikhaveke sonke. Uma-ke kukhona amathuba khona bahamba baholi bahambe bahlangane nabantu abakuleso sigceme bavumelane bazobathola kanjani labo bantu. Le mayini isanda kuqala ukusebenzela kule ndawo njengoba kunenye esemachibini. Ezindabeni ze-1KZN TV ubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Babuyele eqhinqeni ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezempilo eMgungundlovu odokotela abangaqashiwe kulesifundazwe. Labo dokotela bathi sebeqedile ukufunda nokusebenza imisebenzi ekulindeleke kubona yeminyaka emibili njengamanje sebedinga ukuqashwa ngokugcwele. Basho lokhu ke behlezi khona ekomkhulu lalomnyango eMgungundlovu. Odokotela abangaqashiwe KwaZulu-Natal babuyele ukuyohlala ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezempilo eMgungundlovu beyozwakalisa usizi lwabo lokungasebenzi. Sebenzo kwamanje ngoba uhulumeni akasiqashi so ngoba nisibona silana nje here to actually tell the government ukuthi you are ready to actually go and serve our communities at home. So maybe just ukulandisa nje kabanzi sisibe nayo emhlangano nohulumeni to actually try and discuss this issue because i-crisis kahle lena njengoba sikhuluma nje manje we have more than 200 doctors in the province abangasebenzi they are ready to work yet eyibhedlela kunezikhalazo ezinkulu zokuthi odokotela bayashoda akusibo odokotela kuphela abashodayo sikhuluma amanesi even ama-pharmacists nabo abangasebenzi abahlala emakhaya kodwa
uhulumeni uyabona konke lokho even iguli ziyakhala emakhaya ngokuthi mabefika ebhedlela balinda isikhathi eside bengatholi usizo kwesikhathi bafika ebhedlela bengasizakala. Labo dokotela bathi sebekwenzile konke okumele bakwenze ngemva kokuphothula izifundo zabo usekusele ukuqashwa. Iningi lethu la siqede ukufunda ngo-2021 but khona abanye abaqede before us who are still unemployed, and after siqedile we did our 2 years of internship and then community service. So now we are supposed to be starting the job as the grade 1 MOs, and we are currently unemployed. As maybe you have heard that in South Africa it's more than like 1,800 doctors who are unemployed. Ganti bathi kunzima kubona. What we're going through was unprepared. Nobody told us that the following month you won't be unemployed, and the government has been telling us that they don't have funds. And at the same time, it's not just only one doctor. This has been done for the past 4 years. Every year they strike for doctors that are unemployed. And unfortunately that they're not showing us any participation to help us in this case. So that's why we're here and trying to put pressure. Even when we're here, we take from our own funds, we're taking from our own savings to actually be here and actually try to push the strike. So unfortunately, this has been happening for years and still continuing to happening, but the government is not coming with better solutions. Banikeze umnyango izinsuku ezintathu kuba uphendule kuhlule izikhalazo zabo. Plan yethu bese sizolinda uhulumeni kulo 3 days esimnikeze wona ukuthi abuye nezimpendulo. I think okunye nokunye sizowazi so we will decide based on the response that we get from the government. But as it stands manje sihleli silindile. Tomorrow we're definitely waiting to hear from them in terms of what, after having received our memorandum, what is their response to it, because this is a crisis, and in times of a crisis awulindi until the next financial year, awulindi until the next year, because patients njengamanje, if you go to hospitals, there are patients waiting in queues that are going to be seen and some might not be seen. Those that are going to get seen bazobona late, so government needs to respond manje, not tomorrow. Izindabeni zo1KZN TV nguAyanda Dube semgungundlovu. Umndeni kaThandazani Mngomezulu oneminyaka engama-28 wasendaweni yaseQakwini Mtubatuba uthi akumele athole ibhayili umsolwa uKhulekani Ngubane oyinyanga ebhekene necala lokushaya nokubulala. Lenyanga namadodana ayo amabili basolwa ngokushaya uThandazani Mngomezulu ngoZibandlela wonyaka owedlule u2024 bemsolwa ukuthi ushele intombi yayo endaweni yokucima ukoma kule ndawo. Laba ke bavele enkantolo yaseMtubatuba ukufaka isicelo sabo sebhayili. Umndeni kanye namalungu omphakathi waseQakwini eMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal abhikishe ngaphandle kwenkantolo yaseMtubatuba namuhla ngenhloso kweseka umndeni kaThandazani Mngomezulu nama-28 ubudala ongasekho. UThandazani ke ushone ngemuva kokuthi engeniswe esibhedlela ngemuva kokushaywa kanzima inyanga yendawo uKhulekani Ngubane dodana akhe amabili abasolwa ngokuthi ke washela intombi yayo lenyanga eyayisendaweni yokucima umoya kule ndawo. Kuvela ukuthi ke bamthatha bawumshayela emzini wayo lenyanga kwagcina ke ephuthunyiswe esibhedlela nowabe ke esiyashona ngemuva kwesithuku nje engenisiwe. Mabesendleleni kwa ebheke ekhaya kwaqhamuka abantwana bayo inyanga le babamba lo mfana baqala ukumshaya khona lapho babuyela naye ekhaya enyangeni. Usho ukuthi ke bamshaya base bemdedela ngomhla ka14 lowo. Mase beqeda ukumdedela ekuseni ngomhla ka15 ngesonto ke manje yayisifika inyanga nabo labafana bayo bambamba babuya naye kuyise esikuzwayo ukuthi wazama ukwala ukuthi hambe nabo base bethi ke bona yayisithi lenyanga akagibele ifuna ukuyoxoxisana naye ekhaya. Ayike yagcina imthetha ke yahamba naye ke imshaya ke kusukela ngaleso sikhathi ngomhla ka15 ke kwazothi ngayo umhla 15 ntambama yayisifoni ifonela ayethu ubhuta kehle lo mntwana ufuna ukumbona ukuthi ufuna ukuzozwa phela ngayo ukuthi uthini umntwana akusenzeki lutho maye ethu yehla lapha kwashaya phansi ngobuso bambamba ke bamthatha ke wayesethi ubhutini into engayikhuluma nawo Ngubane ingane mayisinje bahambisa lengane eclinic wamthatha ke wamhambisa eclinic hlala esibhedlela ke sonke lesikhathi silokhu sihamba simbheka khona sibona ukuthi isimo sakhe sibanzima
kwaze ukuthi ngomhla ka 1 January this year sathola icall ekuseni ukuthi umntwana sesishile. Umndeni kaMurphy uthi kuzizwa ungaphephile uma ngase ke engayithola ibheyili lenyanga njengoba bethi ke bekungaqala ukuthi ke enze isenzo esifana nalesi bathi inkantolo kumele ke ngabadedeli ngebheyili. Ufakile isicelo sebheyili saba nezikhalo azokuthi neziningi ngendlela umphenyi wecala akhulume ngayo uma ngabenza izethulo zakhe phambi kwenkantolo kwamveza ewumuntu olungile kanti akasiyena umuntu olunge kangako ngoba lo mntwana sengokwesibili ekhaya enza kanje ebashayela intombi nalona omunye omdala ulala esibhedlela cishe inyanga namasonto amabili eqeda ukumshaya ngomunye unyaka. So into yakhe nje le ayenzayo ngakho ke besithi ke thina asifisi ukuthi ethole ibheyili ngoba impilo zethu nje kusho ukuthi zisengcupheni ngenxa yakhe. Akukho kahle kahle ukuphepha mangizokhuluma iqiniso nje ngoba kwalaba bakhona abalandela yena banawo amagama angalungile cishe awokwesabisa kanjena nje amagama okwesabisa nje abanawo. Laba ke babhekene necala lokushaya ngenhloso yokulimaza ukuthumba kanye nokubulala baboshwa ke ngemumva kokuthi uThandazani eseshonile esibhedlela kanti namuhla bebevela enkantolo kephakeme yaseMtubatuba ngoba ke befaka isicelo sebheyili. Enkantolo ke ibe silihlehlisela usuku lakusasa ngolwesithathu leli cala ukuze ke kwethuleke isithule ezintsha ebese ke inkantolo ikhipha isinqumo sayo ukuthi ke iyabanika ibheyili noma cha. Lesikezi ndabazi 1 KZN TV ngengusamkeliswe Nqulunga ngisemtubatuba. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. UNdunankulu uthi alwehle uvalo ngebhange eIthala. Abasemtuba bamashele imayini yelahle kanti odokotela bangaqashiwe bakhala ngomsebenzi. Umfelandawonye owaziwa ngokuthi isilimela co-op kwisakamthethwa empangeni enyakatho nelikaMthaniya uthi ucela usizo lwezimbewu kumnyango wezolimo kulandela ukuthi izivuno zawo zishiswe ilanga. Lo mfelandawonye ulimela ukudayisa ezitolo zokudla nomphakathi. Umsungulwa lo mfelandawonye ongumlimo sakhulayo umuntu wenkosi Mthethwa uthi ilanga lishise zonke izivuno zabo ezisemqoka. Abalimi abaningi esifundazweni KwaZulu-Natal ikakhulu ke labo abasafufusa bancike kakhulu ke ekutheni kunetheka imvula ukuze kukhule ke izitshalo zabo. Umsunguli womfelandawonye esilimela co-op kwesakamthethwa ematholeni umuntu wenkosi Mthethwa uthi ngenxa yokuqubuka kwesimo sezulu holle ekutheni ke kushise ke ngokuqileke ilanga kuba khinyabeze kakhulu ngoba angeke bekwazi ukudayisa nokuvuna ngenxa yokuthi ilanga lishiseke zonke izivuno zabo ezimqoka. Sekuneminyaka eminingi silima sishawa idisaster akekho ofika azobona kodwa uhulumeni uthumela abantu bakhe basema ofisini akhe ukuthi abazosiza babuka ukuthi kwenzeke kanjani. Bafike abeluleki bashuthe benze yonke into bayihambise kuhulumeni wesifunda asithola impendulo. Kumanje sishawe ilanga besilime ngalendlela exakile exaka ukwenza ngathi besibona ukuthi kuzoba nelanga. Azange sithole ngisho okufakwe emlonyeni okumbila phela ukuthi sikhombise ukuthi lo mbila siyilimeli thina sisebenza ibhizinisi. Lo mfelandawonye unengadi engu2 hectares uneminyaka phezulu kwaudedwa bakhona. Ulimela ukudayisa uphinde uphakele nesitolo. Umthethwa uthi nakuba ziningi izingqinamba ababhekene nazo kepha ucela kumasipala noma kumnyango wezolimo ukuba banikelele ngezimbewu ukuze bezokwazi ke ukuqala kabusha belime. Icela ke mina nje ngikhulumela mina eningikhulumela bonke abalimi mina. Ngicela ongasisiza asinike izimbewu zikabhontshisi ngoba kumanje silindele uFebruary ukuthi sitshale ubhontshisi. Ngoba nibona nje kushile ngicela uhulumeni ukuba asisize hayi uhulumeni nombani ongasisiza sizwele abasithengele nje ubhontshisi silime. Amanye amalunga lomfelandawonye athakhathazekile ngesimo abhekene naso njengoba ilanga lishise kumbila kanye nobhontshisi kulengadi yabo. Kulonyaka nje silimile
sangathola lutho ngisho sisokufaka ngisho emlonyeni lapha nje ezansi nje sisola nje ugandaganda sicela ngisho imbewu kabhontshisi ukuthi sikwazi phela nathi sithi silime siqhubeke siye phambili. Ilokho nje amanzi into esingenayo la nokuthi silinyelwe ngogandaganda siphiwe izimbewu sikwazi ukuphilisa abantwana bethu ngoba kusukela nje kudala sibakhulise ngayo lempilo ukuthi silime bese siyathola ukuthi sidayise. Umeka kamasipala eMfolozi unxuseke abalomfela ndawonye ukuba ke bavakashela kamahhovisi omnyango wezolimo ukuze bethole ukusizakala. Ngifisa ukuba ngikhalele kakhulu i-co-op le elaphana endaweni yasematholeni ku ward 10 ebizwa ngokuthiwa isilimela co-op eholo baba umthetho engizwe kuthiwa nabo baba kulelishwa lokuthi izitshalo zabo zishe. Ngiyafisa ukusho ukuthi ezisomasipala waseMfolozi siyabeluleka ukuthi abaye eminyangweni lo wezolimo kwa-agriculture. Imeya kamasipala eNewcastle uXolani Dube unxenxe umphakathi ukuba usondele ngobuningi esitimeleni Phelo Phepha. Lokhu kusho ngesikhathi bevakashele lesitimela esikhungweni sakwa Transnet eNewcastle. Lesitimela silekelela kakhulu umphakathi wezempilo ngokwezempilo ngamanani aphansi kanti kulindeleke ukuba ke sihlale izinsuku ezisikhombisa kule ndawo. Umeya uXolani Dube uthi isitimela sePhelo Phepha silekelela umphakathi ezimeni zempilo ezahlukene. Isitimela lesi siletha ama services ezempilo ebantwini bakithi, amazinyo abazidinga ukusetshenzwa ngamazinyo, abadinga ukusetshenzwa ngokwamehlo, abadinga ukusetshenzwa nje ngokwempilo ke. Nabadinga ukusetshenzwa ngokuzobheka izimo zomdlavuza so ke lesi sitimela silethe lokho okuhlukile ke ngaso ukuthi usizo lonke olulethiwe usizo lisondele noluphelele. Abadinga izibuko bayacheckwa amehlo bese benikezwe izibuko okuza ke at a very low cost ngoba ma ufuna nje usizo lwamehlo siyazi ukuthi kuyinto ebizayo. Siyazi futhi ukuthi umuntu udinga usizo ezimeni zomdlavuza kuolunye losizo libizayo. Kodwa lesi sitimela sikwazi ukuletha konke lokho eduzane kwabantu bakithi ngamanani aphansi kakhulu. So ke siletha zonke ke lezo zinto. Uqhube ngokuthi kulindele ukuba sihlale izinsuku eziyisikhombisa eNewcastle. Sizoba lapha ngokuyalelwa kwethu sizoba lapha kuze kube uLesihlanu kuleli sonto esikulo. So ke siyaqhuquzela wonke umphakathi wakithi ukuthi usondele. Nathi njengoba sesilapha sesibonile njengomasipala kumele sisondele sikwazi ukulekelelana nodokotela okuyena obhekela ukusebenza kwesibhedlela siqinise nathi ukuthi sizofaka abazoqinisa izimo zokuphepha ebantwini bakithi nokubuka inhlala kahle ke abantu bakithi ngoba ngenxa ukuthi bakhona basuke ekudeni kakhulu kuyabaphoqa ukuthi abagcine belala la sibuka ukuthi uma sebelale lapha bayakuthola yini ukubamba ke isimo sendlala nezimo zokuphepha namanzi nje ke okuphuza. Sesibukisene ke saxoxa futhi ngokuthi ke unyaka ozolandela sizokwazi ukuthi sihlele kakhulu sizosebenzisana eduzane sihlelele unyaka olandelayo. Kanti omunye wabakade bezobona odokotela udlulisa ukubonga kumasipala ngokunakekela izimpilo zomphakathi ngezindlela ezahlukene. Ngila ukuzothatha izibuko sibonge kakhulu imeya yaseNewcastle kanye nomasipala sibonge kakhulu Department of Health ekuthenini akwazi ukuthi ahlangabezane nezidingo zomphakathi abagulayo abakhubazekile abanenkinga yokubona njengoba kuyinto ebalekile ukuthi umphakathi usizakale. Abantu basizakale kakhulu nendlela indlela iservice eyenziwa ngayo. Sibonga iorder nokubekezelelana okukhona nokuhloniphana nokuvikeleka ke ngoba abantu noma befika ebusuku bebekezele kodwa kusuke kukhona i-security enough. Siyabonga kakhulu ukuthi uTransnet ekhona la endaweni sibona imphumela emihle yokuthi ukuba nesiteshi kusinikeza amathuba amaningi ukuthi abantu basizakale. Ngiyabonga. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Umasipala wasoLundi uchome uphaphele kwalagwala abafundi kanye nezikole ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni kanya ku2024. Lo masipala uthubeka phambili imfundo kanti ke futhi ukwenza lokhu uqhuquzela abafundi abalandelayo ukuze nabo benze kangcono kwimphumela yabo. Inhloso yokuqomelisa abafundi abenze kahle ezifundweni zabo ukuqhuquzela ke abalandelayo ukube ekhuphula amasokisi. Umasipala wasoLundi uqomelisa abafundi abayi11 abaphase ngamalengiso abaqhamuka ezikoleni ezahlukene ezingaphathwa kwamasipala kanye nezikole ke ezithole ku100%.
Lo masipala uthi nakuba ziziningi izinselelo obhekene nazo ikakhulu njengoba ungowasemakhaya kodwa ke ukwenza lokhu ngoba ubeka imfundo phambili. Umsebenzi ongabi lula wona neinsiza nendawo ke esiyakhele yasemakhaya endaweni yaSolundu cishe zibaningi inselelo. Lokho kugcina kwenza nomasipala noma umhlonishwa umeya akubone kubalekile ukuthi akube khona esingakwazi ukuthi sisondele ngakho. Yes, umnyango wa-education, umnyango kahulumeni, nathi futhi sicosha ama-grant noma ibonelelo emnyangweni ofanayo kwa-National Treasury. Kodwa uthi kufika lokho okuncane bese kwazi ukuthi akuncuze noma akuhlephule ukuthi sikwazi ukuthi silekelele ngoba uyakholela ukuthi uma imfundo sibeke phambili kuyoba khona ukuthuthuka kwendawo yethu yaSolundu. Kuyokwazi ukuthi amakhono bakwazi ukuya ezikoleni bayofunda babuye bazothuthukisa indawo. Njengoba abafundi abaningi beqhamuka emndenini eswele lo masipala unxuseka abaxhasi nezihlaka ezibambe iqhaza kube ke zixhaseka abafundi ngemfundaze ukuze beqhubezele phambili imfundo yabo. Kulabo abangakwazi ukuthi bafundisele bakwazi ukufundisela bayifundisele bona abafundi abazobuya mabeqeda ukufunda bazosebenza kubona impilo iphinde iqhubeke. Ilokho esizonxusa kuwo wonke nje i-corporate sector ukuthi ayilekelele ukuthi ixhase abafundi bethu. Umeya kamasipala Solundu Wilson Ntshangase unxusa abafundi kanye nezinhlangano zabafundi kuba ke sisebenzisana nomasipala ukuze zazi kangcono ngezinhlaka zangaphakathi zabantu abasha. Manifuna ulwazi lenhlangano yabafundi kahle ngoba uzoyithola zikhona. Bakhona abaholi la beyithi council bakhona khona ngaphakathi. Banganelekelele ngoba siyasebenzisana futhi nabo. Lo masipala kulezi izikole unikezele ngesicathulo kubafundi abadingayo amaqakelo kwabesifazane kanye nezindondo uphinde wanikezela ngesheke lika 209,000 noma randi kubafundi kaba 11 abaphase ngamalengiso. Ake siphinde sihlabena nalo elinye ikhefu ingosi yezemidlalo kanjalo nezemnotho iyalandela. Siyakubingelela siyakwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. UNdunankulu uthi alwehle uvalo ngebhange eIthala. Abasemtuba bamashele imayini yelahle kanti odokotela bangaqashiwe bakhala ngomsebenzi. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.86 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.46 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.68 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,742.47 i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u-$77.08 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wakuleli uPitso Mosimane oqeqeshi iqembu iSistiklal yase-Iran usesabise ngokuhamba kuleli qembu uma lingaxazululwa udaba lomholo wakhe naleli qembu elidlala kwisigaba sePersian Gulf Pro League. UMosimane ufike kuleli qembu ngenyanga uMfumfu nyakenye walisiza ukuvika izembe ebelilengela kuleli qembu ngaphambi kokufika kwakhe. Kubikwa ukuthi ke kulezi zinyanga ezimbili ezedlule uMosimane akaza uthola umholo wakhe kuleli qembu ngakho ke uselinqumele ugwayikatiki kwezinsuku ezili15 kungenjalo ke uyahamba kuleli qembu. Ake sibhekele isimo sezulu ungasilindela. Ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabezana noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.